sibona uLamba echile no-Jay bexoxa nje ngosuku layizolo lasemfuleni. U-JT yabuza i-advice kuLamba athi, ungenza njani wena mngani wami mangaba mhlambe uthanda intombi mngani wami, uthanda ngempela le ntombi mngani wami, uvela uthole ukuthi ithandana nomngani wakho. Bemtshela live ukuthi naye uLamba kanaka ngakhe. Futhi phela kodwa benga-expect-ile ukuthi ukhuluma ngaye uyena. I-advice amnikeza yona uLamba mayelana ne-situation le angazi ukuthi ubuza ngaye kuyena. Yayisa no-JT. Yayisa lo mfana. Bese i-advice yakhe-ke amtshela ukuthi fanele ahambe aye esangomeni. Bese ethi u-JT hhayi akakholelwa kulezo zinto. Ukube ubekholelwa futhi ubezomuphelezela, that's fucked up. Cabanga ukupheleza.